Akekho umuntu oweyisa njengengane esengene ey'ndabeni zabantu abadala. Kunokwenzeka emphakathini kutholakale ukuthi abomama ababili ababomakhelwane bayalwa, nakhona into abayilwelayo yinto nje yabantu abadala, yinto efaka abomama yabantu abadala ehlangene ney'ngane. Utholakala ukuthi omunye ke walabo makhelwane abalwayo sofaka ingane yakhe umoya ukuthi ilwe nalomakhelwane angazwani naye, angasamfuni. Usumtshela izindaba, uyamtshela nokuthi hayi ubani akayideserve inhlonipho, futhi nje ungambingeleli uma umbona. Leyo ngane ingathi idlala nezinye iy'ngane lesefaka umoya, ingathi idlala nezinye iy'ngane, achamuke umama wakamakhelwane la uma wakhe angazwani naye. Ezinye iy'ngane zidede zidede emgwaqeni, zidede emgwaqeni, zithi hey, nangu umama kayibani lo driver le moto, asimeni ukudlala, sizochubeka. Ayicede ukudlula imoto, athi yena hayi hayi, angiyindawo mina, angiyindawo. Lapho usufuthi ifuba, uphakamisa izandla, wenzela ukuthi uma kayibani ongazwani nomama wakhe ambone, akafuni ukudeda emgwaqeni. Zithi ezinye iy'ngane, hayi bo, wesipho Sipho, izokushayisa imoto. Athi hayi, angeke ngishayise, angisho uyangibona. Kuthiwa hayi, enye ingane phela ayazi lutho, ayazi lutho, ithi sizingane nje siyadlala emgwaqweni, siyasijabulisa, sidlala ibhola noma badlala laba akudlalayo, zigcwele nje ingane ezinye zibuya kwesinye istrata, azazi ukuthi uma womunye wabo akazwani nomakhelwane. Hayi bo, phuma emgwaqweni, umgwaqo weyimoto. Uzamuzwa aphendula nakwe-voice encane, hayi hayi, angeke mina, angeke ngiphume la mgwaqweni, ngeke ngiphume, ukubhalwe ukuthi lo mgwaqo weyimoto. Hayi bo, sonke sidedile, sizawuchubeka uma iceda ngidlula imoto sidlale. Hawu, ngoba uyawina nje, awudede emgwaqweni. Hayi, ufuna ukuthi lo mama ongazwani noma wakhe azovula ifastera amthethise khona, azosusa impi, akafika ekhaya athi ma ungithethisile uma kayibani. Leyo ngane ikhula idelela nje, ingezwa, ibe uvoqo nje, isusa inkulumo, ingafuni ukuthi abantu abadala bazwane. Ngisho kundlula omunye wakulelo khaya, andlule emgwaqeni, andlule, kuthiwa ukuthi iyadlala ke leyo ngane, idlala nezinye iy'ngane, bese kundlula lo walekhaya abangazwani nalo, uzomuza ahlabele, uzoyisusela ingoma yokudelela, ingoma eneziswane, ingoma edelelayo, edelela lo wakamakhelwane abangazwani naye. Oh, hamba uyo-check igazi, wesibongile. Oh, hamba uyo-check. Izingane zibukane, sithi hawu, hayi mfowethu, wesipho, hayi man, ungayenzi leyo nto. Hawu, yini lento oyihlabelayo? Usibongile mdala nakithi, ulingana noma wakho, indaba manje uthi uhlabela ingoma edelelayo? Hayi, xolisa kusesisibongile. Hayi, ngeke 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 mina ngixolise, ingoma yami ngizakhele le, ngizakhele le ngoma mina. Noma ngabe labo makhelwane ngokuhamba kwesikhathi bebazohamba bakhulumisane, baculelane, kodwa ngokuthi seyingenele indaba yabantu abadala, uhlale nje asusa impi, uhlale ayicijise impi, uhlale ayicijise, ayithi yaphela, faka upetrol.